Kunesisho sesiZulu esithi isikhuni sibuya nomkhwezeli. Kunodaba lalo wesilisa osibhalele mayelana nengane yakhe esimkhipha inyumbazana. Lo wesilisa ucela ukuba simgcine anonymous. Udabuka ngapha endaweni yaseDumbe eyiTendeni. Anonymous ukhule ngaphansi kwesandla sabazali bobabili, ekhuliswa ngothando nangenhlonipho. Ebeyiqanda ekhakubo kwazise bekuyena yedwa ingane futhi engumfana. Abazali bakhe bebenza sure ukuthi bamfunela imfundo engcono ngoba befunda eComprehensive State eFriday. Kodwa Anonymous bengalazisi uthando abamnika lona abazali bakhe. Esikoleni beliba lokubhema futhi golozela nothisha. One day uthisha omkhulu ukuwayinotice ibehavior lengane njengoba efundisa iEnglish. Ukuwamcela uAnonymous emva kweclass futhi wamtshela ukuthi uma engashintshi uzophoqeleka ukuthi emxoshe kulesi sikole, kodwa kwafana nokuthela amanzi emhlani wedada. One day during break time Anonymous nabangani bakhe ke baphuqa amantombazana amabili adume njengeyithandana esikoleni ukuthi aqabulane, kodwa kwathi nje besenza lokho kwaqhamuka uthisha omkhulu wavele wamxosha uAnonymous kanye nabangani bakhe. Abazali bakhe ke bamfunela kwesinye isikole seFriday emadoshini amadala esibizwa ngokuthi kukaBhanya, kodwa futhi nalapho wanhlanga imuka nomoya. One day around November sekubhala Anonymous nabangani bakhe ke bakhanda itulo lokudlwengula enye intombazane eyifunda khona la esikoleni eyayibizwa ngokuthi uZodwa. Bavele badoji exam baphuma beguludela becinga le ntombazane. Kuthema befika kwa grade 11A bathi kuZodwa ubizwa uthisha omkhulu. Wathi nje mayiphuma uZodwa eclassini bamdonsela kwenye ilab engasasebenzi bamdlwengula. Kwala ngisho uZodwa ekhala ethi abayiyeke lento abayenzayo, kodwa bavele bamgxisha uthayi emlonyeni baqhubeka. Senje bese busy kwangena umfundi kuleli class ezumsinjwana. Anonymous nabangani bakhe bavele bathuka bayokweqa uthango babaleka. Ntambama nje ngalolu suku Anonymous esekhakubo wabona nje ngeveni amaphoyisa isitheleka. Kwehla iphoyisa labingelela lacela uAnonymous. The abazali bakhe nje besabuza ukuthi kwenze njani. Iphoyisa lafasa uAnonymous ngozankosi. Abazali bakhe bathuka futhi bakhala. Ngakusasa kuyiFriday abazali baAnonymous ke bavukela epolice station futhi bathola nedate yokuthetha kwecala. Ngosuku lokuthetha kwecala Anonymous nabangani bakhe balwini icala due to underage nepeer pressure. Baphuma ngebail ka5,000. Ijaji lakhala ngokuthi ukubabopha ngeke kulungisa isimo ngoba kuma juvenile cell izingane ziyalimala emqondweni. Anonymous nabangani bakhe baphunywa kanjalo enkingeni kodwa baxoshwa esikoleni. Emva kwazo zonke lezi iwombe abazali bakaAnonymous ke bamcela ukuthi akashintshe futhi ehlukane nalabangani bakhe ababa. One day Anonymous ukwacela kubazali bakhe ukuya ebheshini ebusuku around 8. Le bheshi yayihostelwa eFriday kwaMakati, kodwa abazali bamnqabela futhi Anonymous weqa bengamnakile. Abazali bakhe bebuka iTV edining room. Around 9 sebelala abazali bakaAnonymous ke banotice ukuthi Anonymous akekho endlini. Kwavele kwacaca ukuthi uweqile waya kule bheshi. Bavele bangena emotweni bashona khona. Anonymous bamfica edakiwe emanzi te futhi egoloza ungena emotweni bamfaka kwahanjwa. Endleleni ekhaya ubaba wakhe ukwamthethisa kanzima uma wakhe ekhala ehlezi ngemumva emotweni. uAnonymous wacasuka kakhulu njengoba ubaba wakhe emthethisa nje ethi awuza wena mfana ngizokubhebeza mina. Baba ngiyekele ngizihambele ngenyanga. njengoba bexabana nje Anonymous kuwabamba steering waswaya. Unfortunately imoto yaginqika bashona bobabili abazali bakhe, yena waphaphama esesibhedlela bemtshela lezi indaba. Anonymous ukwakhala futhi wayisola ngokuyiphatha kwakhe, wasiblame ngokufa kwabazali bakhe, egxeka nokungalaleli kwakhe. Ukwathandaza futhi wathatha isinqumo esijulile sokushintsha impilo yakhe futhi wazinikela nasesontweni njengoba nje seleyedwa. Ibandla lamtholela nomsebenzi kwaloliwe. Ngelinye ilanga nje ibandla ke la orchestrator iBraai kwamenya abazalwane. KwiBraai Anonymous wakhangwa enye intokazi yasesontweni eyayibizwa ngokuthi uQondi. Wayecula kamnandi uQondi futhi eparticipate na kwi-worship team. Anonymous ukwacela ukumsiza njengoba nje bematasa. La lentokazi yayimomozela isho ngothotho lamazinyo amhlophe. Amehlo kaAnonymous ayigcwele uthando futhi eyithanda lentokazi. Baqalile behlangana epark noQondi bagcine sebethandana. Ngokuhamba kwesikhathi uAnonymous ukwayilobola lentokazi futhi wayishada. But after 3 years uQondi wakhulela ingane yentombazane eyayibizwa ngokuthi uSibahle. Baba umndeni ojabule since bobabili kwaba ingane yabo yokuqala. One day Anonymous esemsebenzini eGalvanize uJanti kwaqhuma ipayipi elihambisa ichemical laphuthela ebusweni washa waze waqhuma ngisho amehlo. Bamphuthumisa esibhedlela kwathiwa ngeke aphinde bona. Lokho kwamphatha kabuhlungu futhi behleze ekhala eqalekisa usuku athola ngalo umsebenzi. Emsebenzini bamnxephezela ngesamba semali yadliwa yaphela ngoba uQondi ebethanda izinto ezibiza. Kuthe makuphela imali uQondi waqala washintsha sengasafuni ngisho ukwenza inkonzo
ekamerweni no-Anonymous enqabela ngisho ingane ukuthi iye kubabwayo ethi ingane izophupha kabi njengoba nje u-Anonymous esabisa. Bekwala ngisho makufika ibandla lizombona u-Anonymous uqonde vele emvalele ekamerweni kushisa ethi uthathwe izihlobo zakhe u-Anonymous eqamba manga uqonde. Anonymous uphila kabuhlungu njengoba nje eze wasizwa umfana kwamakhelwane owamfica evalelwe endlini kushisa the time uqondi esesontweni njengoba nje uqonde bese sengasahambi no-Anonymous. Lo mfana ukwasiza u-Anonymous wabhalela insika TV kanye nama-viewers. U-Anonymous ucela usizo lanombani ongamsiza ukuze ethole indawo lapho azonakekeleka khona njengoba nje ephila esihogweni. Nanoma ngabe ubani ongafaka usizo amuphi indawo enemfudumalo, ngicela nifake inamba kuma-comment yomuntu ongakwazi ukuthi asize u-Anonymous esizakale kule nkinga le akuyona njengoba nje edinga ikhaya kuma nje uyahlukumezeka lapha akhona uyabona ukuthi engadla ngisho ushevu. Ngiyacela nimlekelele u-Anonymous, nifake inamba kuma-comment yomuntu ongakwazi ukuthi emlekelele ukuze ngizomxhumanisa naye ethole indawo e-right yokuhlala. Ngiyacela niqhubeni like niphinde futhi nisubscribe, ni-share, ni-comment. Ngiyabonga.